Inibingelela kuphi nakuphela kufinye Kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezo sibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Ngisheshile ukumazi ngoba ngicabanga ukuthi mina naye sikhulele khona ku-Facebook. Cishe u-Facebook ngoqale eyivini omncane kakhulu. Ufika qala nje ufika emafonini sasheshe sangena. Nokuyenye yezinto eyangisiza kakhulu ukuboosta i-fan base yami. Ube ngomunye umuntu ngaleso sikhathi ke besazana kuma-comments kakhulu ngoba ngeke ngasebenza nobhuti wakhe umjikijelwa kade sigida naye kumgqumeni kule yaminyaka nje ngafike cishe ngisebenze naye unyaka owodwa ngoba ufike khona bekuphela 2007 qala 2008 naye sewumuntu osezophuma umsebenzi wakhe kanjalo. MINEHLE ngicabanga ukuthi kuningi kakhulu engingakhuluma ngaye ngoba ngiwumuntu wamagama amafishane noma ngibhala on Facebook into zami ngivama ukuthi ngiqoqe bemfishane kodwa ngoMINEHLE ngeke kuze bemfishane kuyangiphoqa ukuthi ngibhale nefundaba so ngeke ngazama ukubhala ngaye ngithi ngiyafinqa kwangihluma ngathi hayi ngayithuka sengibhale into egcwala ifoni yonke angisumuntu ojwayele ukubeka ukuthembeleza kakhulu yonke into ngithanda ukuthi ibe on point. Uthe uma ngabe ngithinta emayelana nomcimbi wanamhlanje wakhuluma something ethi kushuthi kunama-post enginokwabhala ngiyathanda ukuchallenge imiqondo yabantu kakhulu noma ke ngisuke ngifuna ama-comments vele kuya-obvious lokho. Ngicabanga ukuthi iningi lethu siyintsha sinenkinga ethi mayicishe ifane. Abaningi bethu bafundile bama-graduates kodwa abasebenzi imisebenzi le abayifundele njengami. Mina nje mangakutshela nje manje ngisebenza enkampanini eyenza u-radiator wemoto. Uma ucabanga nje u-radiator wemoto uhlangana naphi ne-media leyo ngayifundela izinto ey'ngahlangani. So sike sathi uma sixoxa ngafinyelela ekuthenini wathi siya-go through kahle kahle iningi lethu lihethi kakhulu kodwa phezu kwakho konke lokhu esibhekene nakho nama-frustrations esinawo siphinde sizoba nenye inkinga nje ehlezi ikhona. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uhafu wala ngoba sisonke uneyinkinga ama-relationship. Iningi lethu sihethekile. Sihethekile. Happy Father's Day bantu besilisa bakhona. Ngiyazi abanye abatshelwanga futhi angeke batshele. Ngiyishilo-ke namhlanje ekuseni ngathi uma ukuthi anithandi bantu besifazane ukuthi Happy Father's Day niyeke bakwethu leyo ukuthi Happy Father's Day obaba bawukuthi nokuthi nomama bakhulisa iy'ngane kahleni sinikezile i-Valentine's Day eyenu, saninika i-Mother's Day eyenu, i-Women's Day eyenu, sanifuna ne-Father's Day futhi kube eyenu. Hayi ngeke bafuthi, ngeke, this is too much. Yikho nje ngithi Happy Father's Day niyazi angitsheliwe abanye benu angitsheliwe ngiyazi. So sinenkinga eyodwa sonke ngoba sila even okumhambela kahle akanayo isho noma ipartner yakhe yona kuyihambela kahle because kuyenze ukuthi happy kwi-relationship wena wedwa lona yakekho uhappy wedwa so kwi-relationship wedwa wena ma uthi nje happily in love wedwa ufuna uzazi mhlawumbe wedwa lapho ngoba abanye bethu bayakwazi ukupretend uyaphela u-5 years kwi-relationship kodwa engekho. Akwazi ukuthi ungathi uphila nomuntu kodwa awazi ukuthi lo muntu loyo kwi-relationship nomunye umuntu for 3 years. When wazi ukuthi usingile because ubamba ifoni, ifoni yakho password ngiyayazi. Mina yami ifoni yamanje mayingakhali imessage, ayikhali ukuthi imessage, ayisho ukuthi yangena, ayivele escreenini. Yini kwajwayela isandla. I once was a artist, so ngikushilo lokho kumina ngelinye ilanga ngithi mina yazi ngiyafisa ngelinye ilanga engathi angazi ngamaphekwane lezo kankulu kakhulu ngixolise kubo bonke abantu engabahethe angazi ngamaphekwane kodwa
abanye babo sengabatshela khona nje i-ex yami eyangishaya imessage yakho namanje isekhona wathi yazi specifically ngelinye ilanga uzothola umuntu oyomthanda ngendlela mina engikuthanda ngayo bese yena enza lento yenza yini ngabuza ukuthi ngiyenzeni wathi uyazazi mawukuthi wenza okuhle naye kushuthi uyobenza okuhle kodwa uzomthola uNkulunkulu emkhulu amthola uNkulunkulu usebenza ngisho emhlabeni amthola wagibela phe kwayinhliziyo yami wayisebenza baza ngaposta lesithombe lesi like great okhona inhliziyo ngaposta leso sithombe ngazizwa ukuthi ngiyabona manje sengineminsi inhliziyo yami isisetshenzile kodwa ngabuyela ile yakho ukuthi uqinisile yazi wayeqinisa ngamfonela athi awuqinisile yazi bathi ngathi wakutshela amagama kanje wathi awuphephisi kodwa ngiyazi ukuphephisa wakho uyasho ukuthi ulayekile awukwazi ukuthi ungafika udlala ke yabona njengamanje ezinye zezinto ezisivimba ukuthi siphumelele ilabantu esabahlukumezayo mina into eyangenza ngiwele kuleyo trap leyo simple ngingumfana omncane ngifike kumaskandi ngo-2006 ngiqala ukugida ubaba omncane that means ngibe ku-spotlight ngimncane first born yami ayedlula 16 years I'm not proud kodwa ngi-proud ngayo kodwa I'm not proud ngeke ngakwenzayo njengamanje uma ngibuka yena ngicabanga iminyaka yami ukuthi ngangingakanani ngithola yena ubaba wathi ubaba yabona lento ongenzeyo ukhona ozomphindisela ngayo hayi ngamnawe Fihlisikhwele wathola ukuthi umfazi kumele okuhle hawo wathi nami umntade ngikhuluma ngaye wena futhi uzothi ukubuya kancane manje ngiyacabanga nje 15 years uya approach wona njengamanje sengenza sibe nomkhulu ongaka so uyabuka nje ezinye izinto ngilanda lapha ekuthenini ngize nje ngiwela kuzo zonke lezi zinto engawela kuzona bengiphambi kwabantu bengayi-understand i-attention enginikezwa abantu bengayi-understand i-attention enginikezwa amantombazane and kwakuyinhlanhla ngoba i-background yasekhaya imashikishiki kakhulu so kwangisiza lokho kwangenza into yabona abazali bazokunikeza akukwamisela ukuthi bakunike konke sometimes bazokunikeza zonke iy'dingo zakhe ey'thinta imali bakukhulise kahle ugqoke impahla ezi-right kodwa ungabablame abazali bakho uma bexakwe impilo bengakwazi ukuthi bakunikeze i-attention leyo oyidingayo babhizi baxakekile babhizi ngempela abazi kumele bathathe bahlanganise nani i-birthday yami i-first birthday yami engayi-celebrate ngangina 21 ngiyenzelwa nakhona ngiyenzelwa abalandeli bamaskandi that was my first birthday and I don't blame abazali bami bakwenza okufanele bakwenze and babekhona ukungikhulisa so njengoba nje ngithi noma ngikhuluma ngiphefumula ukuphila ingoba ngiyazazi ukuthi ikhaya engikhuliswe kulona be-strict futhi uma uyingane ukwazi ukuthi uyingane futhi baba nendlela e-right ukuthi bangikhulise ngibe umfana o-right except for the part ukuthi bebengazi kwenzakalani kimi nomthando nomjolo nani mina bengangazi ayikho into engangayitsheliwe phela ukuthi kufanele uqaphele ukuthi kumele uma ulala nentombazane usebenzisa ikhondo ngayikuzwa kwi-LO lo nakhona kwakuyisifundo hayi usebenzisa ijazi nomkhwenyana ekhaya into kanjalo angikaze ngize kube nelesson engayithola kanjalo kubazali bami and angibablame babe busy yabo so ngayiphila ke le mpilo emahliphi kuza kanje up until ngithola umsebenzi angazi noma ubastinji kodwa anediyathola umsebenzi aqonda abaselayini because sometimes I ukuthi boyfriend yakho ayijoli ibroke angeke ujolo imali bangena angeke ujole isinto sikanje angeke ujolo ngabuka ukuthi masengijoleka sekusebenzeka ngathi uyaphela ngasemali bekukahle kahle ungasebenzi hayi manje leyo kubamba ngapha nangapha nebhizi nje bengiborekile bengiphila impilo eborekile uma umculo kamaskandi uborekile yabo nje njenganamhlanje uma ngothola ngumcimbi noma ukuthi uyoperforma somewhere emahostela lapha dlala khona sishaye lihlombeke sibuyeke size endlini umoya wakho ubuye usendaweni e-right
siqale kwi-Monday awenzi lutho, Monday to Friday uhleli. And okubuhlungu kakhulu yabona kule COVID ngiyasaba ukucabanga impilo kwaMaskandi ukuthi injani. Ngiyasaba ukumajina la kakhona ngoba ngiyayazi impilo bengiphila. Abangane ngabathola through ukuthi ngoba ngumculi, then mina ngizoba i-access card la siyakhona. Mele masifike ebantwini basho ukuthi hayi nami lo Fihlisikhwele ehlezi sikhuluma ngaye umngane wami nami. Mangifuna futhi ngamthatha ngimuse kwenye indawo uthola ukuthi imoto ziwu3 ehostel ayilindi ukuthi izongithatha. Enye bengihlala eGoli, enye ithi siye Soweto, enye ithi siye zonke izizwe, enye ithi mhlawumbe siye Dikloof. Mina ufuna ngikhethe ukuthi ngihamba nobani ngiyakuphi. Why? Ingoba badinga le attention ekumini. Ngilapha eswini kodwa ngizohamba nabo. They can't offer anything but ngithanda ukuthi ngoba nginikwe attention, at least ngithole attention into ebengayitholi sithatha. Ekhaya bengilo mfana mina ngisakhule emakhaya bengilo mfana oyigcobayo imali. Ngifuna ukuchazela uhlobo lwebhadi ngakina. Mina nganginyathela imali uzoza emuva icoshe. Ngangilo lo hlobo. I guess namanje ubuye ungivakashele ngoba eqinisweni uma sikhuluma amaqiniso angazi ukuthi ngifunani efamily. Thanks God singisizile ngathutha umuzi wakithi from eNquthu ngawuse Newcastle. Of which kimi kuyi achievement ngoba kwakuyiphupho lika mama. Mase siza kimi ke njengamanje yini esengiyenzile for me akukho, as long as iphile kanje kungcono. So uma siza ngasothandweni uthando lushas baningi. Ngicabanga ukuthi njengamanje ngikuma trials angazi noma kuphumelela kodwa ngikuma trials. Ngiyacela futhi ukwazi ukuthi awukwedwa. Kodwa ke ungajwayeli ukuthi uthandane nomuntu onekhono lokusebenza eshisa nyama. Ngiyakutshela sisi bayakwazi bosenhliziyo labantu. Behlukene benjalo khona oyishisayo. Inhliziyo singayosa manje. Khona ezosha kakhulu kunenye. Abanye ke sinenhliziyo ezinye zethu isefridge utho uthi freeze le yakho. Izosha ngaphakathi iyabanda qa. Ngoba wena usahleli emalahlela nithi wena hayi isikhathi uthandana ngesikhathi phela ukuthi siyalasta. So ulasta kanjani nomuntu ongakujabulisi? Ulasta kanjani wenzela abantu sisathina noma uyisiza wena? Uhleli uhleli ngisho uhleli manje. Sikusiza ngani isikhathi? Umama wena omzalayo wahlala ku relationship engekho happy. Only to understand manje ukuthi ubehlukumezekile lo yasisi. Kodwa wahlala ethwenzela thina. Kuze kube nini? Enzela thina. And the day ephuma ekwenzeleni thina. Wathola ngisho umsebenzi. Wayeqala ukusebenza empilweni yakhe, wayeqala ukusebenza. Mhla esithathe ekhaya siseGoli kwakuthiwa uthathe izingane ziyofunda idakamizwa, ezinye ziyothekisa ngemzimba. Namhlanje lezo ngane ziyakwazi ukuyiphilisa. Thina ngenxa kamama siyakwazi ukuyimela. Sihlukene amanhlanhlalo, abanye baseGoli bayesebenzela, mina ngila eThekwini, abanye umunye useVents, omunye useUJ. Leyo nto leyo ehlula abazali abawu2 abathandanayo ukuthi bakhulise ingane ekwazi ukuya emabhasini. Ngaba ngokuqala mina ugqoka ijazi ekhaya. Ngaba ngokuqala ukuphasa umatric. Hayi nabo Maskandi ngaba ngokuqala. Hayi ngaba ngokuqala. Ngaba ngokuqala. First graduate kwazi kwabhalwa emaphepheni. Ama-result ama-display kuyisolezwe indlela engangiphase ngayo matric. Kuwukuthi umama ke wayethanda ukuthi mina kufanele ngifunde. Indaba yonke le izikolo eyigince nani into nje eyabakumina ngaphakathi ngoba nobaba wayemcula esicathameni. So ukusizwa mina umama ngokuthatha isinqumo sakhe ukuphuma kule relationship kwangenza mina ngacabanga njengamanje ukuthi angezukuhlala ngekho happy. And ngiyambona umuntu ongekho happy ngami. That's why ngithi kuyenze ukuthi uyi relationship uhappy wedwa. Yambona umuntu ongekho happy ngami ukuthi hayi no siyaqhuba la siqhubha isikhathi. Phuma. Ayikho into ihlalele phuma.
ukuze uzokwazi ukuface amaphupho akho. Yazi kwesinye isikhathi ngeke ukwazi ukufocus because kumele ungiwashele. Angikulobolile, kumele ungiwashele, kumele ungiphekele, kumele wenze yonke lento. Esikhathini engabe uyacabanga ukuthi konje uzohambisa apha ama-CV nayo yonke lento. Mina ngiyahamba ngemsebenzini. Emsebenzini lapho futhi ngiyayijolela Nkosi yami. Yabo? Wena uhleli ngiyabuya uzowasha. Uwasha amadantsana amahlaza. Kodwa impilo yakhe imini. Ngoba ngeke uzofocus uthani wathi umunye ucela ukuye kumsebenzi kanti ezofocus ku-relationship. So ngeke ukwenze konke. Sometimes udinga ukuthi ube single uzokwazi ukuthi ucabange ngawe, ucabange ngempilo yakho, ucabange ngakho okudinga wena. Ngike ngayiphila mina impilo yokuba single. I think yaphela inyanga yonke mina nje. Yaphela 1 month full. He's single. So jolo ngibuka uyihobby and Nkosi yami njengamanje senginenhliziyo yokuthi sengingafisa ukuthi ngakhe inkinga ke seku-opposite. Ngihlangana nabantu abaya khona la esengibuya khona. So ubheke umuntu ukuthi direction akahamba ngayo uya ngaphi. Angeke uhlale nomuntu for 5 years engakhulumi lutho ngokuthi akulobola. Sometimes abanye ba-afford. I look back time. I afford. Ukuthi nje ungathi ufuna girlfriend allowance. Ayikufake leyo. Ngeke uhlalele i-girlfriend allowance ungekho happy. That's how things ujola. Awuthandi nje ukujola inkinga manje ujoliswa ngoba usaqhubha iminyaka. Zama ukulungisa inhliziyo yakho uyibeke endaweni e-right. Inhliziyo leyo odlala ngayo ngelinye ilanga uyothola ingane yabantu ekuthandayo. Ifuze ikhombisa ukuthi iyakuthanda. Uzoyithanda ngani? Ngoba wena inhliziyo awusenayo. Mina nje yami ngirecycle, ibuya kuyi-recycling. Abona ukuthi akusahlangana. Ngathi 1 month ngabuya senginomdlandla. Wabona ke manje hayi ishaya. Angihetheki ke lapho kunomuntu phansi. Mawusu right, wala usu right khona uzohetheka into ongayazi. And futhi sasa zama gold digger enobulili. Nathi siyabantu besilisa siyaba ama gold digger. Yes. Ukuthi nje ngeke uze akunakeki. Siyaba ama gold digger. Khona untombazana ke washare i-story sakhe on Twitter angazi ubheka ubani kodwa bagcine bethi ayisibe yamanga. Ngathi mina kumina siziqiniso. Lo mfana wayelokho ebuyelela ethi usedinga imali engaka ucela amsize ngebhizinisi lakhe wathwathi. Yakhipha intombazana cishe yazafika ku-500,000. Isupport umuntu ngebhizinisi akangalazi, ayilazi ibhizinisi lakho ukuthi uqhuba ini. So abanye abafana for ukuthandana noMINEHLE kuyi-achievement. Thandana nomsakazo wonke. Dala ke ngangiyibiza kamnandi ngezami kokukhona ngithi ayilo-ness. Lo ohamba ngemoto lo ukuthi ase ngikubuyele esigabeni semoto sengiyinji ngaka lapho sengithandana nabahamba ngemoto ngiyibona kuyi-achievement ongazi uyibona ngaxoshwa i-full tank akho i-full tank kadizili ngiqala nqaka ngathi ngeke uphinde ungibona angingamoto mina sengibazi ngisho ukuthenga ama-spare wheel ngathi soze. So sikale wena isikhathi usenazo yikho ngithi ngoba ngithi ama-gold digger asekhona awesilisa qaphele bazohlala empilo khona umuntu angeke umuntu ahlezene inkinga ngaso sonke isikhathi. Okokuqala thina abantu besilisa inkinga sikhuluma kusuke sekunzi kwesinye isikhathi sithi si-right singekho right. Leli iqola lizokutshela lifika ukuthi hayi manje inkinga futhi abalangalela nemoto lizokushaya awazani na-alternator wena awuyazi i-alternator ukuthi yini uzokushaya impela kona moto sengibe nenkinga lapho imoto isivile yaqhumisa ukuthi manje angazi ngizokwenze njani uthi yifake wena ukunika intaba umuntu wesilisa akayicelela imali straight ukunika intaba phose igaxe wena uvela kuxoxela isitori eside kabi ekhaya sekwenze ukuthi kwenze ukuthi umzwele umbona ukuthi akekho right impela sidala umsizi umkhuphula umphipho mayese right bese kulilaxaza awumnakanga ukuthi uze ngapha
angeke umuntu avela avumbuke nje out of nowhere usenothando oluyizigaxa olungaka. Inkinga yenu nina nikwazi abantu besifazana nikwazi ukubona uthando sitalo nina nifika no 100% nithi asisebenzele kuwona wakho awukamfundi nokungifunda angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho ayibo ukuphila kanjani ukuphila impilo ongafiki mina so angeke sithandane ngothando lolodwa ufuna sicontribute iza na 50 uze na 50 nawe thatha isikhathi sokufunda umuntu ukuqala nemfundo ukuthi yini le ngakakayilangazelela kuwena waqala washaya izokubonana early usuyazi ukuthi ufuna le ukuthi uzokubona ni usuyazi okay ayilona ufuna ayengipakise la mayengakakutholi lokho akudinga ufuna ukubona ukuthi uzokwenza njani once wakuthola ngoba sometimes siyabheja thina abantu abadlala Facebook kakhulu siyabheja to hayi le ayizothola kuqala uthi tujabula ukuthi in love kanti cha uyimeda uwinile uzuzile ngawo imvamisa yemizi eminingi sivuswa abantu besifazane and futhi ibona bakhetha kahle uzobuyela esontweni uzokwakha umuzwa wakhe urelax mawusuhetheke kahle awukahetheki njengamanje usachaba ngabanye ave khuluma kamnandi kabi mina ngikhuluma kamnandi ngize ngilale ku-voice note saphula lonke engikufunayo wena uzothathwa yileyo voice leyo unikele ngey'nkomo zakini zonke ngoba bekhona imvamisa yabo bazibasho angeke mina ngize ngiganwe umuntu onengane nomunye umuntu sibheko zamathopic anjengalawo kanti sonke abayiningi lethu nje siney'ngane and asithandana noma bengane njengamanje cishe mhlawumbe kithi babili noma bathathu abasaqhubeka nalabantu ababazalela iy'ngane so zibheke ukuthi uyifaka ungahambi uyigaxa nomuntu ngiyabonga kakhulu uxolise ngesikhathi bakithi Siyabonga kakhulu. Thank you so much, Butus Pesel. Ngisacela ukwamukela uVumani Makhaye nowangimzisi la ngaphambili. uVumani ngizodinga ukuthi eze emva kwami. But uVumani is my best friend. Usebenze kakhulu nami kwi-EN Touch Radio. Sasebenza naye kwi-Vibe FM. Usebenzile yena kwi-Vibe FM. Ephethe kwa news uVumani ngiqala amaklasi eradio uyena bengifundisa naye futhi ngikuveze lokho izinto eziningi ngiyifundile kuyena but ke angeke ngimamukele njengamanje because guys uVumani ngiyamazi ukuthi ukukhuluma adle isikhathi kakhulu so ngizomeqa ngizogcina ngaye njengamanje ngisacela ukwamukela undaba ezitha but uzothi nje qaphu ngenxa yesikhathi ngiyaxolisa ithandwa zami ngenxa yesikhathi leli hall libhukiwe khona abalibhukele u-session 2 so sikaleliwe isikhathi ukuthi angathi singathi nqampu bese siyahlukana over to you ndaba zethu xa simshayele izandla emaqinisweni iqiniso liyiqiniso sobafica beqinisekisa beqhubela iqiniso ngamanga bethi impumelelo nempilo yethu isezandleni zabo alikho izinyane lemvume elingadliwa zingwenya maqede kucweba iziziba bafethu ngiyabingelela bengasho ukuthini inkondlo leyo engiyibhale nje manje ingolayini ababili noma abathathu ngiyibhalela ubhodi uNathi Ngcobo journalist isizathu sokuthi ngiyibhale babungcobo nguzwile manje ukukhuluma lapha as a journalist ukuthi ikhona into eneqiniso phakathi kodwa futhi kuyihlukumeze so ngithe uma ngabe ngulalela ngabona ukuthi kufanele ukuthi sikupha amandla umsebenzi wokuba i-journalist unzima ngempela but unzima uthatha ukuthi kube nesibindi ube ne-courage oriskana ngempilo ngiyayi-understanda leyo sisiMINEHLE udlala ngami weMagubani angena uspeaker mina ngishaya ingoma bafethu into engiyaziyo nje uMaskandi
nayi insizwe ngamfakazela nayi insizwe yesiqhubi ngamfakazela ngishaya umaskandi mina usedlala ngamsho mina ehle mangabethi angize ngime phambi kwabantu ngikhulume ngizointroduce nje ngoba ubhuti uSibiya ukhulumile about ihustling la bengithi ngizozisho nje igama bese ngiyadlula igama ke ngikuNkosi wakwaZulu ngokomsebenzi nguthisha ngifundisa eChristianenberg Primary School eClermont bengaqamba manje ukuthi ngisuke eClermont iyazi leyansizwa leya eChristianenberg Primary School ububhekile manje ngaphakamisa ngemuva ngiphinde ngibe i-lecturer ka-Department of Higher Education and Training ngiphinde futhi ngibe u-director kwenye inkampani encane okuthiwa u-Emula Technologies and Solutions so ngiyena osomabhizinisi osafufusa nokho sazana noMINEHLE ngoba ngizame ukuxhasa amanye ama-events abawenzayo kaMaskandi ngibalekelele ngibasize ngiyakuzwa nje insizwa ukuthi uyagida angazi kodwa ngakubona kuzomela ukuthi ke silivule ithuba sibone ukuthi sikhipha kanjani no bafethu usisiMINEHLE unginikeza u5 minutes ngiyacela ukuthi ningikalele angizukuba mude ngizoba yilo 5 minutes nje kuphela ngimzwile uDr Celiza ethi happy birthday kuyenzeka Dr Celiza yabona njengoba singothisha nje sibe phambi kwezingane kwi-assembly say good morning kids zisho ingane good morning how are you learners we are fine thank you bese siyasho sithi hi I'm also fine you may sit down kwi-assembly zihleke ingane uthi hi no so kuyenzeka kuphambana ulimi so bafethu ngiyacela nami ukuyihalalisela mina kuqala ngithi happy father's day kumina ngihamba nomama wasekhaya nosana lwami ulikuwe wakwaZulu una 2 months ezelwe kubaba ngiyanifisela bafethu ke kukodwa nje mina ebengizodlula kukhona kulo 3 minutes osusele ngiyakwazi nani ukuyigalela isikhathi ku-leadership and character lento yokuthi kufanele ube umuntu onjani noma ama-characteristics akho mangabe uzoba yi-leader noma u-aspirisha ukuba yi-leader angisenza ukuwachaza-ke ngoba abafethu wonke ama-speakers before me ngicabanga ukuthi asewa-adressile sekudlula nje ngama-highlights ngoba ubengicelelwe usisi uMINEHLE eyokuqala engizofisa ukuthi ngiku-addresse kuyona ile yokuthi you need to demand your respect i-respect you need to demand mangabuhlelana nje futhi uwumuntu understand ukuthi you must be respected how do you then demand your respect though awuhambe ukhahlela abantu uphusha abantu uthi ngicela ukuthi ningihloniphe rather it's the way that you have to present yourself ukuze ibe reciprocating your respect if you respect yourself and if you behave well nabantu around you will always behave the same so that is the only way you can demand respect ningizwe kahle bafethu mangikhuluma ngo-demand I'm talking about ukuthi it has to be reciprocating akufanele ukuthi ngizipresente ngendlela unpresentable bese ngi-expecta omunye umuntu oseceleni kwami ukuthi azipresente well so demand your respect by the way you behave and you act around abantu onabo that is how you're going to get respect by demanding I mean you must behave in the way that you want abantu ukuthi behave towards well the next one is kukhona ukuthi you need to prove people wrong bafethu angifuni ukudlala ngawe ungaze uye egodini mangabe kuuthi uzohlezi wenze nabantu because ngifuna ukuthi lama statements wami wa understand kahle Sizwe sisi ngikuzwile ukukhuluma ngithe mangena nje egate wakhuluma ngomkhapha wakubhejela no 5,000 rand awufike endodeni ngizolithenga itiye lakho sikubeke no 5,000 rand ubuyise kodwa mangabe ukuthi ngiwenile but la ngifuna angizini ukuzoprove umkhapha ngifuna ukuthi mangikhuluma about ukuthi prove yourself I mean ukuthi prove the other people wrong you know now and again abantu bangabe bebuza ukuthi why do you work so hard yini indaba usebenza kanzima kangaka ma reply and my answer to them is always ukuthi it's because when I was growing up
because bafethu sonke njengoba sila sine element noma sinama stories that we can tell about our upbringing are difficult. So if you often have these people abazohlezi bekutshela ukuthi no, you will not be able to do this, ngeke uzokwazi ukwenza lokho. Usizama ukhuluma ngokuthi uzalelwe endaweni la ungahambi khona imoto malinile. We share that in a common way. That means ngizalelwe le emelmoto endaweni ukuthi uyisemfana efile. La ungahambi khona imoto mangabe linile. Then you often tend to have these people or these characters abazokutshela ukuthi awukwazi ukuba yilokho, awukwazi ukuba yilokho. I was aspiring ukuthi ngibe udokotela, sengihlala nodokotela eceleni kwabuka nje. I've achieved nami dream yami. Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele izizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo ngibuka amavidiyo ami.